Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zishaqise abaningi izindaba zokudutshulwa kukaQuality Biyela ezikhundleni zokuxhumana emva kokusabalala kwevideo yemonto kaQuality etshengisa ukudutshulwa inezimbobo. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangiqala usijone leli khasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bazale behlukane phakathi abantu ezikhundleni zokuxhumana emva kokuvela kwezindaba zokudutshulwa kukaQuality Biyela osukwini la izolo. Kusabalala ivideo efakwe uyena uQuality ekhasini lika TikTok la abesho khona ukuthi usinde kukube dutshulwa yize noma engachazanga kabanzi ukuthi ubedutshulwa kwenze njani, kodwa izinsolo zithi udutshulwe ehostela la kaMashi yize noma engavezanga ukuthi ngabe kube yini imbangela yokudutshulwa kwemonto yakhe. Kubonakala imonto imambobo besho khona ukuthi umuntu obedubula uhlulekile futhi ngeke besamkhona. Abantu baye bephoseka kuma comment beyofisa ukwazi ukuthi ngabe uphephile na. Abanye bahlukane phakathi besho khona ukuthi ngenzeka ukuthi usenga izimithiyo ngoba efuna ukubuka. Uzamani ndayibonga icwazi buthe uyezwakala ukuthi uthukile uyaqhaqhazela ngisho ukhuluma wabesethi Nxese kwelile gumedo uthe kodwa banesono ngadubula umuntu onemonto nezipahla kanye necorona neheni. Son Vandal Mfendazafu uthe sisola ipromotion yengoma ethi Ivolovo. Labang Immaculate Mzileni uthe hlukana mfowethu nezitomo zolovu zofa omncane wabesefaka ama emoji ahleka. Uzamani Shezi uthe yeka ukuthatha abantu kancane ngoba umuntu umuntu ngabantu. Lokukhuluma kwakho kakhulu ngisola ukuthi bakudubulela khona. Yeka ke kulokhu okhuluma kakhulu ngoba azofela ubala. Sibonga Sibo Mathulasi uthe umona ifa lezinja lo mfana ubulawelande ukuthi okwazile ukunqoba impilo. Ukuchoma kwakhe akuqali ngaye futhi ke baningi abantu abahlezi bechoma, kodwa nje sibonga ukuthi idlozi lakhe likwazile ukuba naye wangakhona ukuthi adlule emhlabeni. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukwazi ukuphalwa kakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.